Sasani manje zihumuze zingilosi zasezulwini. Sasani ngokwezimfihlakalo ezinguNkulunkulu. Khalisisa wena tilongo elibika usindiso, uhlokomele ukunqoba kweNkosi eyinkaba. Makuthokoze nomhlaba obanikisiwe, ngokuthwazimulisisa okungaka namazwe onke, asekhanyisiwe ngenkazimulo yeNkosi yaphakade, ezwe ukuthi sebuxoshiwe ubumnyama bonke kuwo. Malijabule bandla umame esevunulisiwe ngobukhwazikwazi bokukhanya okumangalisayo, nendlule nasengathi ngathuma ngamazwi athokozayo abantu. Ngalokho-ke, bazalwane abathandekayo, ngiyanincenga nina enikhona ekukhazimuleni okumangalisayo kokukhanya okuyintwele, ukuba ninxuse kanye nami umusa kaNkulunkulu Somandla. Ikhona kothi yena uqobo owake wangihlanganisa nesibalo sezinceku zakhe ngaphandle kwezinzuzelo zami. Yena adlulise izibongo zaleli khandlela okungikhanyisela enhliziyweni. INkosi ayibe nani. Ibe nomoya wakho futhi. Phakamisani.